Sanibonani guys, igama ngiqabeleni Busela Mazibela e-homecoming ngomhla ka-11 August. Guys, nangu uzethu esihlukana nesoka lakhe uShobane ngenxa nje yokuthi lisayida nonina phela ukuthi akaboshwe phela uzethu ngokuthi wabelethisa umuntu laphaya esibhedlela engavazi nje inhlobo aqashwe khona. Manje-ke usethi nje kuphelile phakathi kwabo bobabili, uyazama bandle kuyingcengelo uShobane uyasho ukuthi sithando sami kwakuba yiphutha, mina ngikazi nje ngithatha uhlangothi likamama. Wathi nje wena wathula wangangixwayisa ngayo yonke lento le uma wakhe sayihlela, ngakho-ke mina nawe nje kuphela la. Hayibo guys, uzethu isibindi esingaka ube uqeda nje ukwala indodana yakhe-ke uMatron, wahamba waya kuyena uMatron eyomncengisisa futhi phela asho ukuthi cela ahoxise leli cala selivulile ngayo. Useyasho kuMatron ukuthi wena wenza nje into ebudedengu kabi kabi, ngeke nje ngikwazi ukuhoxisa lutho. Useyasho kuzethu ukuthi khumbula phela Matron ukuthi mina ngisindisa iy'mpilo zabantu ababili, ukuba ngifikanga mina ngabe sikhuluma okunye namhlanje. Futhi-ke nalolo dokotela lo kade on call isikhathi eside kabi ukuthi afike esibhedlela mande etetisa uMankwanyana. Useyasho kuMatron ukuthi yeyi lo dokotela uhlala nje only 5 minutes away from esibhedlela. Ngosukukhuluma into ongayazi ntombazane, wena nje isho ukuthi wakwenza lokho ngoba nakho ufuna ukubukwa, ufuna nje abantu bekuncome, lento yonke nje ingawe, ufuna yonke into ihlezi ingawe wena zethu. Useyasho kuzethu ukuthi cha akunjalo kodwa Matron, nawe bungenza into efanayo ukube busenyathelweni zami, mina ngangizama nje ukusindisa iy'mpilo zabantu. Kodwa uMatron-ke guys siyamazi sonke ukuthi uyayimnyanya nje uzethu. Umane nje wathi mosukuqedile okufuna ukusho la ntombazane cela ungiphumele ngomnyango njengamanje. Hayibo guys, wahamba kanjalo kuzethu. Emva kokuhamba kuzethu uhambile waya kumngani wakhe ohlambuluka ngokuthi impilo yakhe ibheke phansi kanjani. Ushilo ukuthi yeyi yazi yanzima impilo yami, yazi ngilahlekelwe u-boyfriend wami, ngalahlekelwa isithunzi sami, yeyi ngisho kuyimanje imoto yami ayikhona yingilahlekele. Akupheli lapho, ngisho nomsebenzi angiwutholi, umndeni wami uyanginyanya kwayiwona ngokuqamba amanga, ungibiza ngomqambi manga. Yabona nje konke kuyayibhedela nje, esho kumngani wakhe. Hayibo guys, umngani wakhe-ke wamduduza-ke washo ukuthi kuzolunga mngani. Kuthe kusanjalo kwabe kungena ucingo efonini ikazethu, sekufuna labanike manje uMankwanyana. Uyasho ukuthi ingane yakhe iyakhala ayithuli, kuloke kuthe nhlo nje ingane yakhe iyakhala. Usethi ucela usizo futhi kuzethu. Isibindi guys saleya ntombazane, uyena njalo usayinile amaphepha laphaya ukuze uzethu adutshulele isitifiketi ka-HPCSA, kodwa manje usefuna usizo lakhe futhi uzethu ebesodakeni ngenxa yakhe lo girl. Wow, emva kwalapho-ke uzethu-ke umane waqhuma ijubane nje waliqhumisa guys ebhekele kubo kaMankwanyana phela ukuyosiza le ngane legulayo. Uthe mefika nje khona wathola ukuthi umntwana ugcwele umoya esiswini, hhayi ngoba nakhe egula. Hhayi-ke wase wamenza-ke amamasaji-ke umntwana wagcina esekhululekile, umoya esiswini usuwehlile waba ngcono. Hhayi ujabulile kuMankwanyana kwaze wafika noSifiso-ke ebuya emsebenzini wabona uzethu elapha emzini wakhe, wathuka washaqeka washo kuMankwanyana ukuthi hhayi uDr. Zethu kahle kahle uze la ngoba nakhe ezosibhekela umntwana, kade ngikufonela babakhe ucingo ungalibambi. Washo ukuthi nabo bebambekile ematasatasa emsebenzini. Hhayi kodwa-ke uzethu yonke into-ke ubekade seyibambe ngohlelo umntwana esengcono. Amehlo-ke kodwa-ke kaSifiso indlela kade mbuka ngayo uzethu guys, ayi abekade esolisa-ke ukuthi sengathi ubhuti usethathekile yile ntokazi. Ngendlela abekade nje embuka ngayo bengathi uyasho ukuthi wow, yazi lo muntu hhayi ngoba nakho nje owudokotela kuphela uwusizo olukhulu emndenini wakhe, umsindisele impilo yankosikazi wakhe nendodana yakhe. Useze uyaqhubeka futhi la agcine khona uza ngisho emzini wabo ukuzomlaphela umntwana megula. Yo, uthando-ke likazethu lugcine selikapaka enhlizweni zikaSifiso. Kwale ngisho esephelezela-ke uSifiso ephelezela uzethu yomkhipha ngesango, bathi ukuncokoncokola ngey'nsizi zey'mpilo zabo, kodwa nje kwabonakala ukuthi hhayi khona inhlansana yothando khona phakathi kwabo bobabili. Sengidabukela-ke uMankwanyana uzosala encela isithupha nomntwana omncane usancela ibele, uma sekuwukuthi manje uzethu useyamphuca umkhwenyana wakhe. Guys, aphela lapho kaMazibela anamhlanje homecoming. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.